phela kamalunga. Umaka Jo, umaka. Ngiyakutshela noma ngifuna bonke la ngikhululeke kodwa ngibizela lana ukuthi mina la. Let's check the black it's ithu. Ngayixesha la out izona mfethu. Yinqadi manje. Nayi le mfethu ethetha no Glenn. Angithi manje ngithola ngihleli naye la eTravern yabona. Wena uzama ukungiphazamisa kuphela abantu kanje eTravern izona. eTravern kahle engalenza khona lapha ezathi mfethu. Bengubi mina. Yes. Kanjani ngoba emalengeni beni-right mina? Kwenzakaleni? Ihlangane nani le ndaba? Ubuza kakhulu. Chomi, Chomi ngizokutshela one day uzowaza. Chomi kodwa
Yabo. Kumele uthathe izinto ngamawala. Naye Ke kgathetse wena wait. Like ke kgathetse that serious. Every time amahle ne. Sa. So putso ke tsamaye. Like ya mbora. Wait le ko di next ba bua ka nna. No, lele yabe saflu. No, aku satisfied na. Aku satisfied. Mina ngithandana, lapha ngithandana naye, ngithandana naye kwaphela kanjani? Hey batho. Yini manje akushela? Kuyahlekisa yini? Ngomhlulo. Hayi, atlayetsa ntsho. Ke mong Ba. Chef. Almost no. Almost na. No. Almost. Yeah. No, something. No, Hey, hey. Oh, shapa kan tshone. Oh, shapa no. Tsena go se sa ho. Ah, it's a plan. Oh, man. Oh, makuya. Makodi. Ah, singaluzi, eh. Aphambi ngithandana lo muntu mina. Hlangana phi wena nje mntana? Asho iyanijabulisa nje ibhizi ngimoshela impilo yami ngaso sonke isikhathi. Njalo mangena la khona, njalo mangena la ngikhona. Yini ngistoka manje. Yabo usungikhostile futhi manje. Hayi. Oh. Ayizika sandya kunesikhayi nabantu baphela. Ayizika sandya kunesikhayi nabantu baphela. Tsapa ngapho